Sanibonani-ke emhlabeni wonke ezweni lonke. Dr. Ngonyama lo okhulumayo. Abaningi bayamazi lapha eGoli Domestic. Namhlanje sizowazisa abantu-ke abangale Eastern Cape. So besingale Kings Williams Town lapha edrobheni lakhona. La sizobasebenzela khona ngomhla ka-19. Ngiyobe ngisebenzela e-Eastern Cape ilanga lomgqibelo wonke. Ngiyobe ngitholakala ngale Eastern Cape. Labahlala befona befuna ukuthi bezofuna izinto la ekhaya. So besingale eduzane. Umuntu akafona kusemanje. Thatha inamba la abafona ajina akayidingayo yena. Sazi masiya ngale umuntu yini azoyidinga. Afuna umuntu kusenesikhathi. Njengomhla ka-19 lolu viki esiyakulona. Mhla 19 kuyo lenyanga le kaSeptember. So besile Eastern Cape sisebenzela khona ilanga lonke. Ngathi umgqibelo wonke. Manje ngifuna kusenesikhathi wena usho ukuthi ufuna ukuthi udingani. Abafuna ukuhlolwa besha abafuna ukuhlolelwa into ezawufuna ukuhlola zona. So besingale inamba ofuna kuyona 076 70 55 196 076 70 55 196 ufone lapho into efunayo. Siyabonga.